Ake sithi qaphu qaphu ngabakwaMabaso. AbakwaMabaso kanye nabakwaKhumalo bazalwa nguMntungwa kaMbulazi, ingakho phela bebizwa ngokuthi bangamaNtungwa. UMntungwa wayenamadodana amabili, uMabaso kanye noKhumalo. UMabaso-ke nguye owayemdala. Baqhamuka enyakatho njengabo bonke abeNguni bese bakha eWakkerstrom. Basuka lapho behla ngomfulakazi uMkhuze bedlula eMfolozi emnyama bafika bazinza enyakatho nezintaba zaseNquthu. Base bedlulela phambili baya ngaseNkandla kulapho kuMabaso wakha nabantu bakhe eNkandla eMatshensikazi. Uthe esahleli wanukwa njengomthakathi ngoba wasuke wathola umuthi okuthiwa wayethi uma engakukhomba ngawo noma khomba iviyo bavele bome khweqe hlasimbe isigcino kube ngukuwa phansi bafe. Waxoshwa-ke kuleya ndawo waqonda endaweni ekuthiwa iseNhlumayo ngaseMnambithi. Omakhelwane babo kwakungabaThembu bakaNgoza, ingakho-ke kwathi uNgoza uma ebalekela uShaka eshona lena kwelamaMpondo, umzukulu kaMabaso uNtabankulu indodana kaLanga wabe semlandela. Lapho uNgoza ehlangana noMnzima emaMpondweni wasuka walibangisa entshonalanga yezwe kwelamaHiligwa. UNtabankulu wabuyela emuva ezweni lakubo eNhlumayo, wafika uShaka esebeke uJobe indodana kaMaphitha wakwaSithole njengomqaphi kuleya ndawo. Wabe sesuka wayokwakha phakathi kwemifula emibili, uMtshezi kanye neMpofana, okwathi ngelinye ilanga waphaphama esepulazini lomlimi webhunu. Kwathi ngesikhathi samadodana kaThulwane, oGqikazi kanye noZibhebhu, kwaqala ukwehlukana kwezindlu zakwaMabaso. UGqikazi wasuka wezokwakha eMsinga ngaseCwaka, uZibhebhu wayokwakha kwaNtabamhlophe, kwasala nokho abakwaMabaso lapha eNhlumayo noma babengebaningi kangako. UNtabankulu yena wazalwa nguLanga kaMthiyane kaMangethe. ULanga yena enamadodana amabili okwakunguye uNtabankulu nowakwakhe uThulwane. UThulwane yena wabe sezala uGqikazi noYibhebhu. Zonqunywa amakhanda ashiwe. Izazi kuphela ezogeqa amagula le eyasebukhosini.